So manje uzizwa kanjani mfethu njengoba uwinile nje mfethu? Ngizizwa ngithokozile kakhulu. Ngizizwa ngithokozile ngijabule ngiyaqala nje ukuthola nemali engaka. Ngizizwa ngithokozile phela bona bengikulindele ukuthi ngizowina. Kodwa ngoba ngigijima nezinkani bewukuthi bengeke ngiphakamise kakhulu lokho. Kodwa ngoba ngiwinile cha ngiyabonga kakhulu. Ubani washiya lakho ubugibele? Imbayimbayi. Umbayimbayi. Yini mfethu mhlambe ngabe ikhona yini imfihlo? Umbayimbayi ubuye ufike wasusa amahasha bedumile afana nonqakanqaka, o-trouble maker. Yini eyifihlo kangaka mfethu? Mhlawumbe indlela elikhandleke ngayo ngoba lona lawa amanye ayinhlobo leyala lona liyi-cross ye-trot liya-trot yaphe nakho like 50-50. So mhlawumbe lenziwa nayilokho even though ekhona amanye ama-cross kodwa liyawashiya ukhomba ukuthi mhlawumbe unina owaba namandla kanti nami ngiyayitrayina mfowethu ngiyayiphakela ngiyayitrayina impela.